Well, the problem, the energy was structured racially to serve a particular race, not the majority. Lawa ngamazwi aqatha avela kumengameli uJacob Zuma ngodaba olundaba mlonyeni ezweni lonkana. Ekhuluma engqungqutheleni yesine yamabomvu amancane, umengameli uJacob Zuma uthi ke uhulumeni wakhe akumele agxekwe ngokucinywa kukagesi we-Eskom ezweni lonkana. Kunalokho uthi iANC yathatha lenkampani ehlinzeka ngogesi kuhulumeni owedlule. Umengameli uZuma uthi eminyakeni engama-20 eyedlule ugesi wawuhlinzekwa kuphela kwiqeqebane elincane labamhlophe, kanti kusukela lapho inkampani yakwa-Eskom isihlinzeka imizi eyigidi eziyi-11 ngogesi nokufaka ingcindezi kuyona. Kodwa ke umengameli uZuma uthi banohlelo lokuguqula izinto. We are licensing independent power producers, projects in the region with the potential to produce power in the short term are being assessed, and we continue to evaluate options with the intention to maximize all sources of energy, including coal, gas, nuclear, solar, and renewable energy options. Umengameli uJacob Zuma uthi ayikho inkinga kule nkampani yakwa-Eskom, kodwa ke lesikhondla sibhekene nezingqinamba uhulumeni wakhe ophezulu kwazo. Usenxuse abantu bakuleli ukuthi okwamanje babekezele.